Sawubona. Ngisho wena ungibhekile konje insizwa yakabani isibongo. Lokho kumamatheka kwakho ikhona kwangiqhatha nenhliziyo yami kwazakhela ikusasa nami usacela amathafu ufuna uthanda nguwe. Angeke ngiqamba amanga uyithathile inhliziyo yami. Ibala lakhe lizothile lithobekile ungafunga ukuthi ayihleliwe lento ngoba nawe uthobekile. Thatha mina ungenzo wakho ngiyafunga ngizokuphatha kahle. Ngiyowunyathela ngesizotha umhlabathi onyathela kuwo abafowenu abadala bakini. Inhliziyo yakho ngizoyiphatha kahle ngiyafunga ngabakithi. Ngiyazi emadlebeni akho kufika samculo odlulayo kunambitheka sanhlabathi emazinyeni. Uyazibuza ukuthi engabe ngakhulisa kanjani uma ngikwazi ukuphimisa amagama othando kowesilisa impendulo. Mina ngakhulisa imxhiliba yesalukazi nekhehle eliphimisa amagama ahlanzekile. Onkamisa nongwaqa ababunje basekelwa ngobakakhe. Mina ngakhuliswa ngenhlonipho okuyilapho yazike empilweni yami okuyimanje ngisahamba ngayo futhi ngizofa ngihamba ngayo. Ekukutshontsheni kwami ngazakhela ikhaya lethu ngamehlo engqondo kukufakazi ngekhaya engifuna ukulakha nawe ube ubaba wabantu bami. Lawa magama afakazela uthando enginalo ngawe emqondweni ayaphipha ibala kodwa uthando enginalo ngawe lukhula mihla namalanga. Le insumansumane ngiyayizekela amagwaba becobane ngoba uma ngakuzekela uyothwala izandla ekhanda ukhuze imhlola. Ngiyazi akukho ongakusho kimi kodwa ngicela ukunikeza umzuzwana ngikuze ukuthi uthini. Khululeka. Khafula amagama asenhliziyweni yakho, iyekele ingqondo izozama ukukuphikisa. Isikhathi idliwe yinja impela kodwa emadlebeni ngilangazelela ukuzwa izwi lakho elingumgqumo omnandi enhliziyweni yami. Khuluma, khululeka, ngikulalela. Shona konke okusenhliziyweni yakho, ngiyafunga ngizokulalela. Lalela. Ungazimosheli-ke isikhathi uzama ukubumbanisa ongwaqa. Qakela noma isibongo-ke ungithakazele. Sanibona. Uletha kuhle Majola inkanyezi egqamile.